subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amavenzo to TV. Kipetwe Premiership, Orlando Pirates 2, Sikukune 0. I'm joined by the legend, Diamond One, Kim Mike Shorty. Yebo mfowethu Sibo. Kunjani baba wami? Hayi unjalo mfowethu. Ukujabula kwethu khona abakhalayo Operation Thatha Zonke. Khala bani? Ukuwina kwethu sinezitha zethu mfowethu njengoba siwina kanje. Khona abangafuni siwine. Basho nje street. Bazoba khubukela ushukela. Yabo bani? Uyabazi laba not sure. Yibo lapho. Abafuni siwina ngithi bona. Basakhala namanye. Bakhala nje omakhala njalo. Kusasa bona basemhlathuzi ngale neRichards Bay. Bazobuye. Akeke. Iwini yabo idraw. Iwini draw le. Yeah, iwini yabo idraw. Mabashawa bayoshawa ngaki? Baba ushawa i2-1 score. 2-1 score. Yeah, i2-1 he. Ubanzi. Ubanzi he, sange Banzi. Oh bavuka ngabo, uGumethi. Just number 17. Hey. Awuthi senze so Sibo ngithi kungene egamini. Sibo Orlando Pirates njengoba ubona ngibhale kanje Operation Thatha Zonke. Sure time la. Orlando Pirates is a big team ku continent. Sure time. Not to country, continent. Africa, yes, continent as a whole. Mawungacheka budo mdala even noma ungacheka esquad kubafana bafana. Sure. 98% or 90 I don't know. 98 or 97% is Orlando Pirates. Abantu abaperforma futhi. Yes. Yes. So every season siya keeper faka manje, siyafaka. Akubonakala ukuthi umfukeni uphumile la. Still kuyafana siloko sihamba ngokuya number 6 manje. Yes, Samala. Yes. Sihamba nge6 cylinder manje. Asahambe ngo4 cylinder. Yes, Samala. Sihamba so umfukeni angithi. Yes. Bathi hayi Pirates ayisekho. Phelile ngathi. Njengoba kuhamba umfukeni. Yes. Sihambisa umaswanga manje. Yes, Samala. Still siloko siwina mfowethu. Number 1. No, ngithi ku number 1 na ku MTN inyawo elilodwa selikhona ku final. Yes. Njengoba ngiwine ngale Polokwane. Umsebenzi uphili. So iPirates budo mdala Sithibo iyakwazi ukuscouta. Yeah. Mawukwazi ukuscouta kusho ukuthi onke ama player usuka wasayine awungabazi ukuthi wafaka egroundini. Asithathi noma yini. Masayine umuntu esimazi ukuthi uzosebenza. Ngiyathola Samala. Hayi ukuthi mhlambe laba sisuka sibabeke ebenchini kusho ukuthi abekho. Yeah, bamnani. Ukuthi nje umthetho webhola uthi ufuna 11 players egroundini. So uyibonile la nabo kade sifake namhlanje Sithibos. New players kodwa still kuyafana siwina 2-0. Clean sheet ngapha 2-0. Ngiphinde ngibongele uRadio Man umfana wami uRadio Man ne. As a striker une goal plus assist. Cabanga. Yeah, so ngizobonga lokho namhlanje akinawo amaningi kakhulu. Ngizele win Operation Thatha Zonke. Thank you. Abafowethu bayakhala ngapha eNatural. Thank you.